Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bakunsibando yakubingelela. Ndlalifa izolo ngithi uJesu Kristu inkosi, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ukuba silibone usuku lwanamhlanje oluhle ngalendlela noluyisimanga ngalendlela. uNkulunkulu ke makabe nathi sisangena kule nkonzo. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke, ngisichazile ke isimo sami izolo sokungaguqi indawo engikuyona incane ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ukuthi ke bonke abalalele njengamanje abasesimweni sokuguqa baguqe bese ngiyakhuleka. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyakubonga ngakho konke okuhle osenzele khona. Sikunikeza udumo lungolwakho lokufanele. Siyabonga ukuthi usigcinile wasilondoloza. Siyakubonga Nkosi ngezinto ezinhle osihlelele zona nosihlelele zona kwelizayo. Siyabonga Nkosi ngoba siyazi ukuthi uyasithanda. Akukho kubi esiyodibana nakho kwelizayo lamafu kwelizayo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu, bahambile abanye bethu abaphilile ubungcwele abangabheka emuva. Nathi sizolandela mase sifikile isikhathi sethu. Kukuwena ke Nkosi ukuthi silandela ngabanye noma sesiyohlwithwa kanye nebandla. Kodwa kwethu kuhlala silungile ukuze silonde izingubo zethu washiwe egazini lewundlu, kungafunyanwa ubuze bethu. Siyabubula ke Nkosi ukuba selakanyiswe. Siyabubula Nkosi ukuba sembathiswe ngendlu yasekhaya ezulwini engenziwanga ngezandla, eyenziwe uwena uNkulunkulu Baba uqobo. Ngoba lona lukhona usuku lapho leli dokodo lizodilizwa. Lukhona usuku lapho leli dokodo lizothwala inhlabathi ngesifuba. Lukhona usuku lapho kuzophela amagama sisimi phambi kobuso bakho. Sisizeke Nkosi, sikuthokozise, sikujabulise. Sisekulomhlaba futhi singamdabukisi umoya ongcwele wakho uNkulunkulu wethu owasishaya uphawu ngaye kuze kube ulusuku lokuhlengwa. Siyabonga kakhulu, thatha udumo nangalesi sikhathi ngempilo zethu, uzidumise, waziwe emhlabeni wonke jikelele ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu odalela izulu walendlala, uNkulunkulu odala umhlaba ophanyekezeni, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onesihawu, uNkulunkulu ongasiphathisi okwamacala ethu, ongasiphathisi njengokona kwethu, kodwa masiza kuye uyasithethelela, asihlanze ngegazi lendodana yothando lwakhe. Siyakubonga ke Nkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Sizoqhubeka ke la sigcine khona enkonzweni eyizolo. Angazi ukuthi ngizothi ngisestudio bani, kodwa iqiniso lithi ngilapho kade ngikhona izolo. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Sofunda ke izwi lenkosi elingumgogodla, Matthew chapter 5 verse 9 uthi, babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Abanjani? Abalamulayo. Bese siyadlula ke siya lapha kuHezekeli chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimfumananga. uNkulunkulu uyafuna. uNkulunkulu uyafuna. Ziveze kuye, avail yourself. Uthi Nkosi ngisebenzise ngikhona. Kunomqhele omuhle yabo ukusebenzela uNkulunkulu. Kunengcebo enkulu ukusebenzela uNkulunkulu.
musubaleka uhambele kude. Kodwa futhi ungakuforce ukusebenzela uNkulunkulu engakubizile. Wena zi-avail uzokhuluma yena. Futhi uma engakhulumanga kusho ukuthi ulahliwe esihogweni. Bangazama abantu ukuzenza abantu abakhulume noNkulunkulu kanti abakhulumanga naye. Ngoba uzokudalula yena. Uyadalulana. Uyadalulana. Awuthi sibheke la idalulana khona. Ngoba kusemqoka ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu wethu uyadalulana. AmaHubo chapter 50 ake siye kunje. Ngijwayele ukulifunda lelizwe. Kodwa ngizwe umoya engiholela kulo namhlanje. AmaHubo chapter 50. Abantu abathanda ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu bembaxambili, bengahlanziwe ngegazi likaJesu. Siqala kuverse 16. Uthi verse 16 AmaHubo chapter 50. Kepha komubi uNkulunkulu uthi, yini ukuba ushumayela izimiso zami? Uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho. Ingane yazonda ukuqondiswa. Amazwi ami uwalahla emva kwakho na. Verse 18. Uma ubonisela uvumelana nalo, neziphingi uhlanganyela nazo. Umlomo wakho uyekele bubini, ulimi lwakho luqamba inkohliso. Uhlala uhleba umfowenu, unyevuza indodana kanyoko. Verse 21. Lokho-ke ukwenzile ngathula, ushaye sengathi nginjengawe, ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Ngilethwe inkulumo ephuma emlonyeni wami ethi uNkulunkulu uzokudalula. Uyadalulana uNkulunkulu esimkhonzayo. Akafuni wenze umsebenzi wakhe kanti usesonweni. Shumayela ivangeli ubuqonyiwe ebandleni noma ubuqonyiwe ngaphandle nje, kodwa ushumayela ivangeli uzenze ungcwele. Akakufuni lokho uNkulunkulu. Uphathe isivumelwano sakhe ngomlomo wakho, kodwa wena ubungafuni ukuqondiswa. Athi mayitshela yeka lokhu nalokhu kuronga, ufuna ukuqondiswa, kodwa uyasiphatha isivumelwano sakhe ngomlomo wakho. Shumayela izimiso zakhe. uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Uthengani wena amazwi wakhe walahla emva kwakho. Awulenzi izwi, kodwa uyalishumayela ngomlomo wakho. Awulenzi izwi, kodwa uyafakaza ngomlomo wakho. Awulenzi izwi, kodwa uyadumisa ngomlomo wakho. Awulenzi izwi, kodwa ulisidlo senkosi ebandleni. Awulenzi izwi, umukelisa abanye abantu isidlo senkosi ngezandla ezingcolile, uvuka emkipitweni, kade ushaya unkosikazi wakho noma ubushaya abani, izandla zakho zingcolile, kodwa ubamba isidlo senkosi uzidlulisela kubantu. Uthi uNkulunkulu kushaye sengathi unawe. Verse 21. Lokhu kwenzile ngathula, ushaye sengathi nginjengawe, ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Uzokudalula uNkulunkulu. Athi kuverse 18, uma ubonisela uvumelana nalo. Yikho sengikhulume kaningi ukuthi uma usemsebenzini usebenza nabantu bentshontsha, badalule, idalule imisebenzi yobumnyama, ungavumelani nayo. Athi 19, umlomo wakho uyekele bubini, ulimi lwakho liqamba inkohliso. Umuntu onamanga umthetho wakho, kodwa ushumayela izwi lenkosi, uphathe isivumelwano senkosi ngomlomo wakho. Uyahleba ngomlomo wakho, kodwa uphathe isivumelwano senkosi uhleba unjalo. Kanti yini wena inkinga yakho? Ongixoxele. Yini inkinga yakho? Awuboni ukuthi uNkulunkulu uzokudalula? Ezokudalula khona kophela amagama. Ngoba uzokudalula esekushaya. Uyashayana uNkulunkulu wethu. Musukwenza sengathi unjengaye. Musukumdelela uNkulunkulu akahlekwa. Lokho okuhlwanyelayo uzokuvuna. Angazi uma uyakwazi lokho. Masiya lapha kwabaseGalatia. Lokho okuhlwanyelayo uzokuvuna. Ngoba uNkulunkulu njani
akahlekwa. Ake sibheke kwabaseGalathiya chapter 6 qala kuverse 7. Ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa. uNkulunkulu umbhuqi. Ungabone ethule kube sengathi uyakuvumela ukuthi wenze lokho okungcono okwenza endlini kaNkulunkulu. Ungabone ethule. Kukhona lezokhuluma khona kubonakala ukuthi umdala weinsuku usekhulumile. Umdala weinsuku usephindisele. Kuzobonakala lokho kalula nje. So kukuwena ukuthi wena uthanda ukwenza njani. Athi kuverse 7 engaduki uNkulunkulu akahlekwa. Ngokuba lokho kuhlwanyelayo, lokho akuhlwanyela umuntu, lokho wokuvuna, yini oyihlwanyelayo wena? Uyazi ukuthi uzovuna nje. Athi verse 8 ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyinyama. Uhlwanyelela abantu, uhlwanyelela inyama. Wenelisa inyama yakho. Uyayithokozisa. Abantu belele bengaboni wena ubhizi uyasithokozisa inyama yakho. Phuma ngamawindi ekhaya. Uya kwanhliziyo ngise. Noma ungenisa abantu ngamawindi ekhaya akwaziwa impilo iphilayo. Ngiyakutshela mina ngithi uzovuna ngelinye ilanga. Isono sakho sokufumana. Esamfumana umuntu isono. Abese bhujiswe emlilweni ongacimekiyo. Lapho impethu yakhona ingafi. Lapho kuculwa khona ingoma ethi maye maye maye. Iyaculwa ke le ngoma. Noma uyayibhimba, noma uyicula kahle iqiniso lithi iyaculwa le ngoma. Uzomcula umaye. Uzoyisola ukuthi wazalelwane. Ngenxa yesono ongafuni ukuhlukana naso namhlanje. Hlukana nesono. uNkulunkulu akahlekwa. Lokho kuhlwanyelayo uzokuvuna. One day you are going to reap what you sow. Hayi uvuna ukuhlwanyelile, ukuvuna okungafani nokuhlwanyelile. Ngeke uhlwanyele umbila bese uvuna amabele, cha. Uzovuna exactly what you sow. Ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyinyama. Ithini inyama? Ifunani inyama? Ifuna inkanuko, ifunani inyama? Ifuna umuntu ozolala naye? Uzovuna kona-ke lokho. Ikona kanye uzokuvuna. Ushadile. Unonkosikazi. Kodwa unomakhwapheni. Uzokuvuna lokho. Ushadile, unendoda. Kodwa unomakhwapheni. Uzokuvuna lokho. Yasho inkosi uJesu ikhuluma nowesifazane waseSamariya. Wathi uJesu umphuzise. Wayeseyanqaba owesifazane. Wathi owesifazane, hayi kufanele ngiphuzise wena. Uzoyithola le ndaba mangaphazama John chapter 4. Wathi owesifazane, ngeke mina ngikuphuzise. Ngikuphuzisa kanjani wena? Ngoba phela mina ngingumSamariya. Wathi uJesu kuba ubuwazi ukuthi ubani ocela kuwe amanzi, wena ucele kuyena ukuze ungaphinde wome. Wabamba igama lokungaphinde ome. Wayesethi ngiphe Nkosi lawo manzi kuba ngaphinde ngize kulomthombo ngizokha amanzi. Kahle hle wayeyivila yena. Kodwa ikhona lento eyemlethe emthonjeni. Ngoba emthonjeni wayefika athola amadoda. Sikhule kunjalo kushelelwe emthonjeni wamanzi, kushelelwe emfuleni. So into ebimletha la yena yamadoda. Kodwa enqena usethi ukuze ngaphinde ngize. Usethi kuJesu, hamba ulanda indoda yakho. Wayesethi anginandoda Nkosi. Wathi uJesu uqinisile. Ngoba usuke waba namadoda ayisihlanu. Nale onayo akusiyona yakho. Mangakwena amadoda usuke waba nawo. Usuzivumile nje lezo zono zakho. Bangaka abafazi usuke waba nabo. Phela khumbula ubukwesifazane ngesamkhanuko usephingile naye. Usuphinge nabangaki ke wena?
Ngiyakubuza and ngikubuza kahle usaphila right ukuze ulungise indaba yakho noNkulunkulu. Ngoba uma ungayilungisa indaba yakho noNkulunkulu uzobhubha emlilweni ongunaphakade, uzophonsa echibini lomlilo kungukufa kwesibili. Ngeke uphume khona ingunaphakade yonke ngenxa yokudlala ngethempeli likaMoya oNgcwele, ngenxa yokuchitha ithempeli likaMoya oNgcwele, naye uNkulunkulu uzokuchitha. Hlukana nokungcola, hlukana nokuzenyanya, hlukana nokuseva inyama inkanuko lokho ekufunayo. Ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyinyama, kepha ohlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya. Uma uhlwanyelela umoya usukwenza izwi likaNkulunkulu, usukwenza lokhu umoya akukhulumayo, uzovuna ukuphila okuphakade kumoya. Ukuphila okuphakade-ke ilokhu ukuba umazi uNkulunkulu Baba nendodana yakhe ayithumile ezweni. Sho njalo uJohn 17:3 lithi ukumazi uNkulunkulu Baba nalo amthumileyo kungukuphila okuphakade. Ukubazi kasikhulumi ukuthi umazi ukuthi ukhona uJesu, ukhona uNkulunkulu, asikhulumi ngalokho. Kufanele umazi ngezenzo zakho, wazi imigomo nezimiso zakhe uzenze. Ungakwenzi okuzomthukuthelisa nokuzomcasula. Hamba phambi kwakhe ungenacala. Washo njalo ku-Abraham laphaya kuGenesis 17 wathi, Abraham, hamba phambi kwami ungabe necala. Samkhumbula uJona, uqola uJobe, wayeyindoda engenasici ephila emhlabeni. Ngakho-ke ngiyakucela, ngiyakuncenga, hamba njengokuba kufisa uNkulunkulu, ungabi necala. Uhlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyinyama, kepha uhlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya. Wena uzovunani? Uhlwanyelelani? Yini ozoyivuna na? Iqiniso lithi masisemhlabeni siyahlwanyela, ngolunye usuku ngizovuna, nawe futhi uzovuna. Sizovuna izinto esizihlwanyelile. Athi kuverse 9, kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle, ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. Ungakhathali ekwenzeni okuhle, futhi ungashayi icilongo, ngoba uzovuna ngesikhathi esifaneleyo. Ngakho-ke njengokuba sinethuba, asenze okuhle kubo bonke, kepha ikakhulu kwabendlu yokholo. Asenzeni okuhle bafowethu, ngoba uNkulunkulu uthi uzokudalula. uNkulunkulu uthi lokhu ukwenzile ngathula, ushaye sengathi njengawe ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Yikuphi phambi kwamehlo akho? Ilapho la uzozibona khona yacangibhedile. Ubungaziboni wedwa ukuthi ubhedile, ububona nabanye abantu, ukubeka phambi kwamehlo akho. Khona abantu bezokusola, bakutshele, bakuhleke, bakubhuqe, abangakholwa benze yonke lento, ukhale, kanti ukuntethelela isekho, ngoba wone ngamabomu. Ayikho intethelelo kowona ngamabomu. Sho njalo uNkulunkulu wethu lapha kumaHebheru chapter 6 verse 4 uthi ngokuba akunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini, benziwa bahlanganyeli kuMoya oNgcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka. Akunakwenzeka kuba babuye bavuswe, baphenduke, lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Kukhulunywa ngomuntu owona ngamabomu, umuntu odla isono ngamabomu athemba ukuthi uzosivuma. Mawusuqalile izono wayibhala, ungabusasenza leso sono, ngoba usuwona ngamabomu. Uzongayitholi intethelelo, uzongatholi ukusinda nokusindiswa, ngoba wona ngamabomu. Uma wene ngamabomu usukhanyisiwe,
wanambitha isipho sasezulwini. Ukukhanyiswa ukwazi. Baningi abantu abengena ekhaya lezathi uyazi kade ngingazi bengithi ngiyakholwa. Sekunjani? Usekhanyisiwe. Musaba usona-ke. Konje ubusukhanyisiwe nje uzibethelela uJesu obala uma wona. Uma wenziwe umhlanganyeli kumoya ongcwele, ibandla leli lihamba ngomoya ongcwele, ibandla leli limlalelayo umoya ongcwele. So uma ke wena usuhlehlela emuva sesimlalelile thina umoya ongcwele sakutshela ukuthi uthini, wena waqhubeka nokona, ngeke usavuswa, ngeke usaphenduka. Lokhu usuzibethelela indodana kaNkulunkulu wayithela ngehlazo obala. Uma unambithile izwi likaNkulunkulu, angisikhuluma lona la, sisekhaya lezwi. Uma ulinambitha leli zwi likaNkulunkulu, usuke usunambithe amandla ezwe elizayo, ngoba ezweni kunamandla. Izwi liphilile linamandla. Izwi lihlaba lahlukanisa umkantsha namalunga. Izwi lihlaba lahlukanisa umoya nomphefumulo. Ngoba akukho kusithekile ongekho obala. Isiyozilanda ngakho ngosuku lokugcina. So ngakho-ke uma sesishere izwi nawe, ngifuna wazi ukuthi usunambithile izwi elihle likaNkulunkulu. Namandla ezwe elizayo usuwazwile. Ungabuye kuhlubuke. Ngoba kunakwenzeka ukuba ubuye uvuswe. Akunakwenzeka ukuba ubuye uphenduke. Lokhu siwuzibethelela indodana kaNkulunkulu wayithela ngohlazo obala. Masibheke kuchapter 10 verse 26 ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngezono. Uma nje wona ngamabomu so manje mawusutsheliwe wezwe ukuthi kuyisono ukuhlela umndeni, wezwe ukuthi kuyisono ubulala izingane ufana nomuntu ohoshula isisu. Phela abantu bazihoshula izisu, bayinqwaba abantu bahamba bangamathuna. Uyithuna lengane yakho owayibulalela eswini sakho. Noma kungaphuma amahlule emva kwalokho, noma wayibulala yaphuma vele sibonakala usuno 5 months 6 months, but the fact is uyithuna njengoba uhamba nje. Uzoba yithuna kuze kube nini? Kuze kube nini ukhohlisa abantu ukuthi uyakholwa ezulwini, uzuma ushumayele kodwa unengane wazibulalayo, namanje usazibulala, lala namuntu wesilisa uhlela umndeni. Isono leso. Funda uGenesis 36, qale kuverse 6 ufudine kuverse 10. Kuzokusiza lokho. Funda uGenesis. Ithi ngimbheke ngimconfirm. Bafowethu sisaya la ekuthiwa isemphelandaba. La zizophela khona zonke indaba. Angikhulumeke ngomphelandaba wasemsinga. Ngikhuluma ngomphelandaba. uGenesis 38 ikho umoya ngitshena ukuthi awuhambe uyichecka lento eyishoyo. uGenesis 38 usuka kuverse 6 uya kuverse 10. La uNkulunkulu wambulala khona umuntu owahlela umndeni wachitha ngaphandle. Sekukangaki wena uchitha ngaphandle usebenzisa ithawula? Abanye azazingcolise yena. Sekukangaki udla ama morning after pill? Sekukangaki uphuza izinto ezixotshiwe oze kuthiwa zikhipha isisu? Sase siyaphuma ngempela. Wahamba wayojova, wahamba wonqamula ama-fallopian tubes. Abanye bekhiphe ngisho ibeletho. Uzofika uthini kuNkulunkulu uhamba nje ungena sibeletho? Ngoba uhlela umndeni. Kukhona ukuthi ungabi nasibeletho ngoba kusuggest odokotela mhlawumbe uhlushwa ama-fibroids sase siyakhishwa. Okunye lokho sikhuluma ngabantu abahlela umndeni sithi umuntu angifuni ukuphinde ngithole ingane ebewufukuzisa lo mzimba. Ziyafa izingane, ngeke ungene ezulwini ubulele. Ubulele fana nabantu abayibulalayo. Uyabona uma ungacabanga ukwenza i-suicide nedimoni elimbi, confess, avuma izono zakho, usivume isono ngoba uzoyisihogweni ngokuba ubulele wabulala wena uqobo.
khipha umphefumulo wakho ubulele, uzongena kanjani ezulwini? Hayi mina ngiyabuza. Hayi bafowethu, namhlanje sihluba udlubu ekhasini. Ngakho-ke Genesis 38 verse 6 kuya ku-10 ubeka kucace ukuthi ukuhlela umndeni kuyisono. Noma ngabe uhlela ngandlelani kuyisono. Uthi kuNkulunkulu lokhu kwenzile ngathula, shayise ngathi njengawe ngizakukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Zimbili ziningana indlela angakulaya ngazo. Sisuthi uzama ukusikhipha singaphumi, size sivele sibonakale, noma uthi uyasikhipha singaqali siphume zikhule inyanga, uthi la uzama khona kufe wena esihogweni. Bathi uma bethi baku-check odokotela bathi kade ekhulelwe, kusho ukuthi kade ezibulala. Hhayi usazoma wena phambi kokwahlulelwa. Ngakho-ke ungaduki, uNkulunkulu akahlekwa ukuba lokho okuhlwanyelayo umuntu lokho wokuvuna. Ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyinyama, kepha ohlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle, ukuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. Yenza okuhle. uNkulunkulu ufuna senze okuhle. Akafuni ushumayela izimiso zakhe, uphathe isivumelwano sakhe ngomlomo wakho, kodwa ubuzonda ukuqondiswa. Akakufuni lokho. Akafuni uthatha amazwi akho walahlele emva kwakho. Akafuni ukuthi uma ubonisela uvumelane nalo, bantshontshe izinto abantu bazozibeka kwakho. Akayifuni leyo nto ukuthi uhlanganyele neziphingi. Umngane wakhe emsebenzini umthatha azolala nomfazi womuntu kwakho. Umngane wakhe emsebenzini umthatha azolala nendoda kwakho. Uhlanganyela neziphingi, uhlanganyela namasela. Umlomo wakho uyekele ebubini, uyahleba, uthuka inhlamba. Khuluma kabi ngomakhelwane wakho, uyacetheza. Khuluma kabi ngomholi wakhe ebandleni. Khuluma kabi ngabanye abazalwane. Mhlambe sewahlukana ngisho ibandla ngenxa yomlomo wakho. Limi lwakho liqamba inkohliso. Mawuxoxa indawo uyayinezezela. Ufuna ibe mnandi kunento eyiyona, ufake izinto ezingekho. Uhleba umfowenu, umuntu ozalwa nawe uyamhleba. Unyemvuza indodana kanyoko. Verse 21 lokhu kwenzile ngathula, shayise ngathi nginjengawe, ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Injani impilo yakho yasemshadweni? Ayiwona amanga? Ayikho into efihlele lo shade naye? Ulazi lonke iqiniso ngawe? Abanye bafihla ukuthi bayagula ba-HIV positive. Awuboni ukuthi ubulala umshado wakho? Uyibulala le ndoda ukuthi ife. Uyibulala le nkosikazi ukuthi ife. Awulikhuluma ngani iqiniso? Kahle hle ilungelo lalo naloyo ukuthi before umshado afune istatus somuntu ashada naye. Ilungelo lakho. Ungathanda ukusifuna ke kukwena, kodwa ilungelo lakho. Ufuna ukukunika itip. Ngasebenza kwi-insurance iminyaka engaphezulu kwa-21. Laphaya uma seko-check igazi, umuntu ezazi ukuthi upositive, uvela athathe i-ID, uvela athathe omunye umuntu amazi ukuthi akekho positive, amnike i-ID yakhe. Afika lidonsa igazi lomuntu, iphuma ama-results, kuthiwa usibanibani akanalutho. Azokukhombisa lona makoti noma azokukhombisa leyo report ndoda. Ujabule uhlezi nomkakho. Uhambe bese uyagula wena. Mawusugulile ucheckwe upositive. Vele ubeshosho ukuthi cha, yilokhu kuhamba kwami ngilala ngaphandle. Nkosikazi wami wayengenalutho. Athi mayicheck uthola ukuthi uyagula, uthi hayi unkosi wami kamthelele. Kanti cha uyena othelele wena. Ngiyakunika itip. Uma kuyocheckwa igazi hambani nobabili. Uma ningakashadi ni-engaged, abantu abanelusile abahambe nani bebandla. Fike kubonakala ukuthi kudonswe igazi lendoda ngempela ezoshada ne-ID yavuma. Kudonswe igazi ngempela lenkosikazi ezoshada ne-ID yavuma. Ngoba bayazazi abantu ukuthi banjani, kodwa bayafihla. Qaphela-ke. La uyakhona nalo niyo-check niye endaweni
okholelwa ukuthi anikaze niye nobabili. Ngoba bayakwazi abantu uhamba bayodiza bakhokhe, ngizofika nomkami la ngifuna ukushada naye, ngiyacela ukuthi siwakhwabanise ama-results, umshado wami uzokonakala, ukushaya imali. Kuyenziwa lokho. So ngiyanithiphisa nje, musungena emshadweni i-status ungasazi. But uma ukuthi uyathula awufuni ukusibuza okwakho-ke, mina njengomfundisi nginalo ilungelo loku-organizer i-test, ngoba kufanele uyongena la ungazi khona. Yithi ungena ube wazi ukuthi uyongena kumuntu opositive. Hhayi-ke angazi ngiyeleni lapho bengidlula nje ngibuza ukuthi ayikho imfihlo nayo na. uNkulunkulu uzokudalula emshadweni wakho uhlezi kahle, akukho lutho okudla ukunembeza, ngoba luyeza usuku oluvutha njengeziko luzokushisa lungakishiyeli impande nagatsha. Malaki chapter 4 verse 1. Luzokushisa bonke abaziqhenyana, bonke abenza okubi liyobashisa lingabashiyeli impande nagatsha. Ngakho hamba ngobungcwele, ungabi nemfihlo emshadweni wakho, ungabi nemfihlo yanoma yini empilweni yakho. Phila impilo esobala, phila impilo ejabulisa uJesu, yena owakuthenga ngegazi lakhe. Hayi-ke inkonzo namhlanje ithanda ukwelula, nami akukho ebengingakwenza. Uma phela umoya ongcwele usebenzisa lo mzimba, ukhululekile awusebenzise ngendlela enjani ethandwa uyena. Hayi-ke kuqake lapho ukhona, ngithandaze sengisichazile isimo sami. Sizoba nje iviki lonke ngoba sisaphumule la. Ekuphumuleni kwethu khona abangezwa noma bangacabangi uma ngithe isikhathi sika-WhatsApp asikho. Uma WhatsApp yazi ukuthi amathuba amaningi impendulo ethola ngesonto elizayo noma ngaleliya, ngoba nginama-messages over 100. Namhlanje angaze ngithinte nje uWhatsApp. Mawubuka isikhathi sanamhlanje njengoba ngenza le nkonzo 10 to 2. Uma ngakaze ngithinte uWhatsApp seku-10 to 2. Then uzobona ukuthi cha ngempela le ndoda iphumule la ikhona ayithinti lutho. Ayithinti lutho. Qhubeka ubhale ngoba uthanda ukuyicabangela ubonde ngeke ukusiza ukubhala kwakho. Kungcono ubhale ngesikhathi esifanele sesisukile la. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyanithanda kakhulu nonke emakhaya. Sibonga imikhuleko nisithwele ngayo sikule ndawo esikuyona. Siyathandaza ukuthi uNkulunkulu asibuyise sinamandla amasha okuqhubeka simkhonze ngendlela afisa simkhonze ngayo. Masikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga ukukhuluma kwakho, siyabonga. Sisize Nkosi silenze izwi lakho, ngoba izwi lakho liyaphila, linamandla. Liyaphila leli izwi. Singayaphi masuka kuwe Nkosi Jesu, ngoba wonke amazwi okuphila kuwena. Dumo lonke silinikeza wena isikhathi singakabikho namanje, sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.